Asibingelele sikumukele kula ngichannel yithi igama la Inokho Pastor Weningi uyazi ke na kanjani siyahlezi siza kwingosi le yabalaphi bendabuko silethela abalaphi bendabuko ngiyethemba lokuthi ulwazi abazolishare nathi ulwazi olwazi likusize kunoba umuphi umkhakha wempilo noma ke ijeni ufuna ukuyichoose empilweni noma izinto ezenzayo empilweni yakho nje ayila ibusiness noma uyagula noma kunokuthile ofuna ukwenza nje ulwazi silethela lona zokusiza asibingelele dokotela Thokoza. Ngifuna la singene siqinile ngomuthi webusiness asiqale la. Umuntu ofuna uqala ibusiness nomuntu onebusiness uma efika kuwe uyakwazi ukuthi esizakale. Uyakwazi ukuthi esizakale njengoba sengishilo ukuthi ibusinessini kuya ngokuthi ufuna ukwenza inhloboni yebusiness uyakwazi ukuthi asizakale. So abantu kakhulu bakhola kwisithwalo. So wena uma usiza umuntu ngabe in terms of business le asukeza la umnikeza isithwalo noma kunamakhambi nje isinto unikeza ukuthi akwazi ukuthi pick up business. Kubusiness kunamakhambi ahlanganiswayo umhlanganisela amakhambi umuntu akwazi ukuthi asukumise ibusiness yakhe. Ukuthwala angithwalisi mina kodwa bakhona abakhulu abantu la engikhule kuba bayenza lo msebenzi asifani ngokusebenza. So uma uthwena uyakwazi ukunikeza umuntu amakhambi amlekelelayo nami umuntu mhlawumbe uyayithengisela emgwaqweni lo muntu loyo uyalekeleleka kakhulu khehla siyakhona ukunceda kakhulu. Loyo nenze njani niyahamba nimnikeza ini ufuna kube into azogeza ngazo noma kuba izinto enemgcaba zona nenze njani? Njengoba sengishilo kukhehla ngithi ibusiness iya ukuthi ufuna ibusiness enjani. Kune business ukuthi kuyafuna ukugeze or ufuthe or uphalaze ukuthi uthandeke ebantwini. Ube nebusiness yokuthi maybe kufanele ugcabe kuwe ibe kuwe emzimbeni. Kuhlukile kakhulu. Okay, nangu umuntu nje mhlawumbe umuntu orun business elikhulu ukuthi ziyahlukahlukana izinto. Umuntu orun business one supermarket or one tuck shop enkulu lo muntu loyo emubheka yini edingakalayo kuyena. Ngadinga ukuthi athole ingcabo noma ukuthi nje hayi athole into zokuphalaza ngeze kakhulu khehla okunye phela sesikhulume masefikile umuntu asho yena ukuthi ngifuna kanjani. Omunye akakuthanda ukugcatshwa. So omunye uyaye umuphe amakhambi nje owahlanganisile izinto awasebenzisa. Khona abantu abangathanda ukuthintwa abanye. Manje uma efika umuntu ngiqale nimbukele eqala yini ukuthi lo muntu uzolunga egazini lakhe noma nje nimhloma amakhambi cha siqala ngokubuka. Onyambukela qala. Siyabukela kuqala ukuthi ingabe lokho kuzele lana umsebenzi kuzolunga na. Siphinde sibuke futhi ukuthi inhloboni yekhamba kumele sikunike lona esizokuhlanganisela wona. Asivele nje sifike sikunike sithi thatha cha. Kumele sihlole qala. Umuntu ofuna ukuba nebusiness kodwa uthola ukuthi akanayo inhlanhla egazini mhlawumbe ngaba ukuthi mhlawumbe idlozi lakhe alilungisiwe noma mhlawumbe waphanjanisela izinto. Lo muntu njenganalo uyakwazi ukusizakala. Uyakwazi ukusizakala. Ukuthi lo niyakwazi ukulungisa idlozi elisuke lingemile kahle elidala mhlawumbe ukuthi into kakhulu. Emadlozini masikhuluma khehla kukhona ukuthi bathi bakulungisela amadlozi bangakulungiseli kahle abanye. Kulamalanga abogoga abaningi ayibonke ayisonke abanye bakulungisela kahle into zakho zihambe. Omunye nje abomafundane ngawe afunde nje ngawe uthola ukuthi nawe awazi lutho awunalo ulwazi uthi uyafika ukwenza okuthile ngebusiness ungabonakala ukuthi kuyapi. Asifani. Kodwa wena mabefike kuwe so bafike ekhaya. Hayi bafike ekhaya bafike ekhaya bafike impela kugogo mahlala entabeni. Uyeza ke mbukeli. Akahlelanga entabeni mahala. Igama lamahlala entabeni igama ledlozi. Thokoza. Lifika kanjani? Baye bafike igama la kahlala emantabeni uma ungene ephehlweni.
kuba nalento ukuthi uqeda ukungena and then bese sebayakushayela mabakushayela ke bese idlozi lona liyaziphumela lona uwe lisho ukuthi mina nguzibani kahle hlelo usebenze ngedlozi eliwumashala entabeni wangena umuntu owayemashala entabeni so liyasho ukuthi nguzibani kusukeleke lapho usuzosebenzisa ke lelo dlozi kelele lakho usuzobizwa ngalo kuthiwa gogo mahlala entabeni makuwumkhulu mahlala entabeni manje ngifuna ukubheka since usebenza ngamakhambi esintu uyisangoma ugogo mahlala entabeni awuyisoli ngalokho mhlawumbe impilo ihamba kahle ihamba indlela ofisa ngayo uyakujabulisa lempilo le noma uyafisa ukuthi yazi mhlawumbe ngangenza ngenye indlela bengenza ngayo ibe khona indlela zayo impela sengikhuluma iqiniso ihlukile impilo manje ecaleni bengingayiboni bengiphila nje kahle nje njengawonke umuntu mangithi ngesontweni ngiye but ngibuye futhi sengiyagula mangithi ngiyakuphi ngibuye nje sengiyagula manje since nginje ngahlala nabantu abadala akukho la kubhlungu khona sunga amanye amazwi impilo le iyona impilo obothi mhlawumbe wawudalelwe yona vele iyakuthokozisa hayi yangithokozisa kakhulu so mhlawumbe ungathini nje kwabanye abantu nje sesiphetha kubantu mhlawumbe onedlozi lokhu uyabaleka akafuni ukulandela nje ungathini kanjalo uma unedlozi kufanele uhambe uyohlola then mawuqeda uhlola ukuthi ngempela ubani lo ngene kuwe ofuna ukuthi uyothatha isikhwama leso usebenze ngaso ukuthwasa kubalulekile kodwa ufuna uqale ngokubheka ungathi nje uzophuma uhambe uyothwasa ungazi ukuthi uthwasa liphi idlozi elikuwe kuzwakele abantu bangafisa ukuthi bexhumane nawe usebenzela kuphi ugogo entabeni nanokuthi mhlawumbe ikhadi lomsebenzi ngazo utholakala 24/7 ugogo mahlala entabeni usebenzela eWini aphinde asebenzele la eJiyani isikhathi ugogo uhlala khona kodwa ngama-Sunday ugogo akasebenzi inombolo abangathinta kuzo it's 083 2363 262 siyabonga sibonge nokuthi nje uyinikeza ithuba lokubukela amavideo lawo kodwa uqhubeke usubscribe nokwalandela amavideo nokutshela abanye abantu ngale information esiwe sekulethela yona ukuthi nabanye abantu basizakala ngoba we live to share so uma usunayo ulwazi wena tshela nabanye babe nolwazi njengawe ukuze sikwazi ukuthi siphambili njengesizwe esimnyama njengabantu base-South Africa njengabantu base-Africa ngiyabonga kakhulu oyifisela kona engathi ke ngaba njalo ukuhle nomusa ukulandele